Asibingelele la obingelela kusewuyeni baba Dr. wesizwe ojabula mfana namhlanje akhetha umzulu amanqinisa ngesoyo ukuthi ngixolise sithatha ithuba ukuthi asinikeze i-guest as we promised ukuthi sizoba ne-guest yethu namhlanje ike inibingelele isho ukuthi ke ingubane isophi isiphatheleni awubingelele baba Angibingelele dokotela ubaba Khashela Nyoka lo umfana walezatsi mzimkhulu kaMathathana Scott lo ngikushoyo dokotela angisho ukuthi umuntu angithathe noma kanjani ngwasemzimkhulu asemzimkhulu hayi futhi angixolisi ngalo ngizalwa khona emzimkhulu okay ngenzela ukuthi nalabanye abantu abathi hayi siyafisa ukuthi soke sofika lapho khona abafike nje khona bafike nje bafika ngeke ngiyelapha kahle kahle phela umuntu wenza imiziki ezokwelashwa kahle uzokwelashwa mntama ngikelapha bantu bakithi this is Babu Dr. wesizwe ojabula mfana namhlanje akhetha umzulu amanqinisa namhlanje siyashutha sebethu Nedbank House Building sinabelaphi ke bendabuko ababa nokuzivashela ngokuhlohlona bezokhangisa imisebenzi abayenzayo baba esinayo namhlanje ubaba uMajoze uphuma endaweni yasemzimkhulu inamba enizomthola kuyona ithi 060 4538 480 uma ungasamtholi kuleyo ungangifoneli sebenzisa u073 ngicela ubhale phansi ngapha ngikhuluma nawe ungabhala 073 564 0400 ngishilo ke namba zakho baba uma ukuthi ke uyamzama ngizocela ukuthi ke ekubingeleni kwakhe ke manje ke yebo umuntu omdala ahlupha nje lento namhlanje mkhulu kuningi okhulume ngako okubhalela phansi ku script sakho ngizocela ukuthi ke yona ke namba kakhe ke umkhulu Majoze ngizocela ukuthi nimthinte kuyona ke ngifuna sithinte umsebenzi wenyoka ufuna ukuthini kusithwalo senyoka baba dokotela angikuvezi lokho abantu bahlele into ethi mkhulu ngifuna ukuthwala ngenyoka mkhulu ngifuna ukuthwala kodwa ngifuna ukuthwala ngenyoka namhlanje ngithi angizokucacisa lo isithwalo senyoka dokotela sikhona kodwa angikubekele sinabo ubungozi angeke lokho ngize ngikufihle mawunesithwalo senyoka kukhona uzonikela ngako ukuthi yini ke hayi ngeke uyobhekana nawo ukuthi idlani okwakho lokho mina ngizokunikeza nje isithwalo sakho nasi isithwalo sakho ngikuvusela inyoka yakho ngikunikeze ngithi hamba ke ndoda yosebenza ukuthi nizophila kanjani lapho niyakhona sekokwakho lokho iyadla inyoka noma ingena khona dokotela inyoka iyadla kodwa ngicela phela ngikubuzele futhi ukuthi inyoka iyadla noma ingena khona yini akasichazele dokotela inyoka iyadla imise ingenele iyadla masengene dokotela iyadla dokotela uyajabula umuntu emidla kujabula abantu abadliwayo kujabula lo badliwayo imise ingenile besengenile dokotela kujabula umuntu odliwayo dokotela inyoka iyadla uma isingenile masingenele iyadla ayidli ngaphandle no idla ngaphakathi asibuyele emsebenzini sabantu bafuna umsebenzi mebefuna umsebenzi usithwala senyoka ulindele ukuthi kube ubani umuntu oseyingane mhlawumbe no 14 15 kubo ba rich ulindele bani ubani ofuna ongathi ungakwazi ukunela dokotela ngikubeke lokho mina ngiqala kumuntu mangizokunikeza isithwala ungezi kimi ungena 30 years okay ngoba lokho engizokunikeza kona mawuzothwala akuyifuni ingane okay angifuni futhi lapho sohlangana inkinga ubele ngibuza ukuthi mkhulu ngenzeni cha mawuze kimi nje bese udecide ukuthwala isake mina dokotela ngifuna 150,000 okay phela lapho ungangibuza ukuthi uzothinda sikweletani la kulento nginikeza into yakho phuma kimi ngiphuma kuwe phela kanjani ngifuna siyikhulume le ithwalo ayizophela lenyokeni mhlawumbe wena ubufuna siyigciniselana sifake ezinye izinto usafuna singene lezithwalo ngoba uthi wena inyoka iyadla uma isingene masingenile dokotela kodwa iqale ingene imise iyadla kunjalo okay isithwalo somzimba wakho uthini kubantu uma ukhuluma ngesithwalo somzimba wakho uma ngikhuluma ngesithwalo somzimba wakho dokotela kunento ekuthiwa contract abantu abayizwa ngendaba nginaso isithwalo se-contract mina engikunikeza sona okay angeke ngisho ukuthi kuba iminyaka emingaki kuba ukuthi mina nawe sivumelene ngani senze lokho okay kuyisithwalo lokho dokotela singabulala umuntu kodwa egcineni sohamba nawe asibulale umuntu ekhaya asidle ingane kodwa egcineni mase siqedile into esoyenza uzohamba nawe uyosebenzela abanye abantu nje basikubiza ke contract uzoceba ke dokotela uzoba yonke into eyifunayo uzoceba nesibindi
Yeah. Sibindi siyacela sayasibindi. Izingakho izibindi. Indoda enesibindi esisodwa umfazi u2 ngokunesibindi. Umfazi. Unesibindi sokuphatha 2. Yeah. Umfazi unesibindi ezibili. Aha. Wavela uzanenye ke uzanenye ngoku. Uzengenye ngo. Okay ngiyabona. Mkhulu, unazo izithwalo noma mhlambe lezi zo2 buyishansela nje. Kunesithwalo ngake ukhuluma ngesithwalo sabafazi. Uma ngikhuluma ngesithwalo dokotela sabantu sabafazi. Ngifuna indoda ungabi ixholi. Okay. Kodwa wenza into eqondile. La isithwalo dokotela sabafazi. Lesikhathi uba rich uzo add umfazi. Oh yes. Lesikhathi uba rich uzo add umfazi. Lesikhathi uba rich uzo add umfazi. Akufi umuntu dokotela. Kodwa make no mistake. Kulento engizokutshela zona. Kodwa kuzofa umuntu. Kodwa nje ukuba rich kwakho kumele uadd umfazi. Kube rich kwakho whether umunye umfazi uyathanda lokugcina bethi mina ngokugcina umthetho udakiwe. La uzokwenza into engifuna uma ungafunda uphuma ngegate abahambayo sale nencane bakhona. Okay. Yebo ke. Yeah, ngithusa kancane cishe ngathi ngithusa kancane. Ngifuna usichazele ukuhlukanisele lana. Sine magic wallet. Mase uzoba ne wallet, ne e-wallet. Awuhlukanise i-magic wallet, musu uhlukanise i-wallet ukuthi ubani owenza i-magic wallet and yini i-e-wallet. Uhlukanise lapho ke kungahlangani. Walishaya igama dokotela wethu akekho umuntu okusizayo. Okay. Ngiyabonga ke. Ibhalansa ngomcabela umuntu okusizayo. Okay, kulungile. Khona into engizokutshela yona ngelinye ilanga. Mhlawumbe leso. Mina ngene ufela umntweni, mina angibhabhalale kumuntu. Ngikhonte kade sihamba sikhuluma nje lemgaqweni sikhuluma ukuthi hey uma ke kwenzeka umuntu waba ngohlangothi ewukhona wethu endlini ufuna umshaya angazazi ukuthi ubani manje wenza iphutha ngoba phela umuntu uzokedelelile dokotela umuntu asukele ekhaya kubo azongena endlini yakhe athi mase qeda efika endlini yakhe afika la ngaphansi athi woza ube ngaphezulu uyakudelela lo muntu mshaya kahle mshaya shaya phuma iminyaka engazazi mangabe ephumile bengaphuma ngasale khona lapho phuma wena mshaya dokotela ake siqale sithinde nje i-e-wallet uthini kubantu nge-e-wallet i-e-wallet dokotela into esiyenzayo is ufaka imali u3000 okay into nje ngikwenzela yona ufaka u3000 rand wakho bese lento lengithumela abafana be-e-walletele lento shaya ekseni shaya ntambama i-e-wallet lento dokotela izokwenza sure ukuthi mawufaka imali ngikholwa ukuthi mawufaka imali ifake lapha ngo8 ukuze ukuthi ngo9 10 ibese imali iqalile ingena kuwena ngo6 7 siphinde yangena futhi isishaya kabili uma unethongo elihle ngoba khona abantu abanethongo elihle oyenza njalo zonke insuku nje vese no ibani isikhashana engizokubekela sona lokho sokuqeda mase sikhuluma okuningi asikwazi ukukhuluma on air kodwa uma unethongo elihle lento izokunikeza imali dokotela mhlambe ngiyacabanga ukuthi ngaphela isonto kushayela uma unethongo elihle uyangizwa ngoba khona abantu abanamathongo anhlaka nje yabona ke manje baba uyangididisa sikhuluma i-wallet la usencoma imthondo abantu uthe umthondo omuhle noma ithongo elihle ithongo elihle dokotela phone uthi uma umuntu enomthondo phela uma uyindoda dokotela ukwazi ungabiza umthondo ngoba into nayo kana phansi ke mana kancane mana uyindoda dokotela mina hayi ngiyabuza dokotela hayi kakhulu uyazithemba kambe uzithemba mawenzani lebudodeni ayike into mengena kona ngingazithembi angazi kuzophuma mina la wena ngishiya mina usubuza ukuthi usuyahamba njalo mangene wena kuzaphuma wena dokotela kosala yena aza ngibuza ukuthi usuyahamba njalo engisho ukuthi mina ngizithemba kakhulu wena uzithemba kakhulu dokotela njalo mase ngisukuma uthi usuyahamba njalo muhle ke dokotela ubaba ozithembayo muhle ubaba ozithembayo ngiyajabula angifuni ukuthi ngikubize ngendoda nangobaba kanti usushintshile kodwa mawusakhuluma mawusakule department uthi usho ukuthi khona abantu obashiya ukuthi uyahamba yena kusho ukuthi indoda ngithemba hayi ngeke ufuna kusala yena uthi usuyahamba kubaleke kakhulu ukuthi umuntu ayi ngasho ukuthi umuntu ngacica ngasho into kubaleke kahle omunye umuntu akasala uhambe wena umshiye lapha esikhundleni magic wallet dokotela ngifuna umuntu ophethe 15000 into nje leya oza nesikhwama
khona lezi khwama zokuhlupheka ama-wallet lezi khwama zakudala zokufaka ama-license sekufanele kube nesikhwama sokufaka imali nje kuphela manje uzonaleso sikhwama lesi dokotela uphathe 15,000 awuhlali-ke ekhaya uma uzokwenza loo nto into esiyenza ngo-12 ebusuku unginikeza u-15 wami ngihlukane nawe kuphele kanjani ngoba ngizeke ngijahe ukusebenza mina ngihleli ngiyasebenza dokotela njengoba ngisebenza emini ngikukhehla inyoka ebusuku ngiyihlala so uma ufika kimi nje ngiphithizela yonke into yami iyaphithizela insizwe engiphila nazo kakhulu azithukuthele namanje uma ungafika lapha ngingafika zilele kuyasetshenziswa emzimkhulu hayi emzimkhulu Kithi zamele lapha emzimkhulu lebe bezidoba hayi dokotela kuyasetshenzwa kahle kuyasetshenzwa ufakazi khona abantu esingababuza ukuthi ngeke usakwazi ngeke basakwazi ukuphendula abantu esibasebenzayo bantu bakithi baba udokotela bayisizojabula ufana uPleasure Kettle umzulu abancisa ngisolo futhi ngiqolisa ngicela uyiphinde inamba yakhe 0604538480 nginezathu ukuthi ngiyiphindele namba ithi into ngifuna ukuthi asicacisele umehluko phakathi kuke imali esheshayo mase sicacisele umehluko weqanda imali yeqanda umuphi umehluko lapho sifuna ukuzwa ngayo ukuthi imuphi umehluko phakathi kwalezo zinto lezo ngoba zikhona izinto uthola ukuthi manje umuntu usuhlele ekhaya ukuthi hawo lo baba lona mina bengingathola ukuthi lana yini la besichazela wona lana ukuthi uyayisho lento kodwa manje thina asiyiboni ukuthi isho ukuthini ngifuna nje asichazele nani nigculiseke lapha emakhaya ukuthi angigculisekanga nisho ukuthi baba udokotela angigculisekanga baba ake ungeneke la usicacisele ukuthi mesikhuluma ngalezi zinto sikhuluma ngani musu yasinika abudokotela angiqale ngeqanda iqanda dokotela akuyona imali esheshayo imali efana nomuntu ngathi uinvestile into ezoqhuma lento iqhuma emveni kwa 21 days iqanda okay akuyona imali esheshayo dokotela yaqhuma liyaqhuma likunikeza into nje mase liyaqhuma dokotela iqanda le game down yonke into oboyifuna isiphumelela njengoba inkukhu ikwazi ukufuka ama 21 days emveni kwa 21 days iphuma namachwane lapho neqanda mase licupha ngalo ndlela ukuthi lihlale 21 days lenza kanje na dokotela thatha iqanda nje kubalimi kanje iqanda alifane lo futhi iqanda nje lithanda ukuba okay ngiyabona ngapha ubhala igama lakho ngapha ubhala le mali oyifunayo okay ubese usuyangifonela mina eyami department engizoyithatha le ukuthi mina uzongikhokhela u1700 bese ngikunikeza icode le code uzoyibhala ngapha nje beqanda lime kanje uzoyibhala ngapha nangapha ngezansi ubese le qanda uyalithatha dokotela libeka endaweni ezokwaziwa uwena uma seliqhumile dokotela believe you me uhlukene nokuhlupheka ngizwa kahle iqanda lisebenza kanjalo singene kubale sheshayo ngikufuna ukubeni namhlanje imali esheshayo dokotela into elula kakhulu ukuthi abantu abazi lutho uma ufuna imali esheshayo ungikhokhela 1.5 ngikunikeze nginento engikuposela yona dokotela lento siyenza ngefone le phone le ifuna iba nefone ene-pouch okay pouch ngapha iphone ngapha kuhlukene bese kube nekhadi lekhadi olisebenzayo ngabe Capitec ngaba yini kodwa lento ongizokwenzela yona uzothatha lekhadi uyifake la ngemuva ubese ulifaka la bese uyavala bese ulala phezulu kwayo lo mali uzoyithola ngenlela lo khadi lelo ungasenza isicefo ngifonela angiyena ke futhi ngeke ngize ngibe khona umuntu njengana mkini usho nje hayi futhi angixolisi ngalokho lo mali engenele ukuthi ibank lithini kuyena ungambali ukhehla lenyoko ngoba ngeke azakwazi ukuyiphendula futhi ngene ebank limfonela ibank liyazi ukuthi ayikhokhe khehla lenyoko ongavela kuphi imali nje uzokuphiwe lamadoda lawa ekupha leso sipho ukuthi uyisebenzisa kanjani uyenzani nobani uma ngabe ujwayele ukuthenga inkomo uzoyithenga ke inkomo kodwa hayi inkomo abantu bathenga inkomo kodwa hayi inkomo ngizwa kahle dokotela unelungelo lokuthenga inkomo kodwa hayi inkomo kodwa nenkomo futhi ungayithenga ngoba phela imali yakho phela usuke ungafuyile ngithi usuke ungafuyile dokotela njengoba ngithi uzothenga inkomo kodwa hayi inkomo kodwa nenkomo futhi ungakwazi ukuyithenga ngoba vele awunayo vele uyasokola ufana nathi thina sikhashe sichithi vele inkomo kahle yebo kahle sinike inamba ozothola la kuyona kahle ukhehla lenyoka lo ngiyatholakala ku 0604538480 esibili 0735640400 angicaciseke dokotela umuntu akamusa ungifonela ngabo 8 angiyena umngani wakhe 8 wasebusuku 678 ungayenzi lonto uzothatha singezwana
uzodala ngikufakele cash cha phela uzothi ulayite bese esho ucela uzomlanda uzodala ukuthi umuntu mayezobhuka dokotela ufonela in time uzodala ukuthi ngikufakele igama elishintsha lezihlalo gcina usungena kulona akumele ngikufake lapho kufanele ngikufake cash lenyawo uzokusiza ngingagcini ngikulayisha ngapha kuhlalo zebhasi. baba udokotela baba Sizwe baba Jalo ufana umuhle njengekhehla umzulu amancingisi ke sithatha la uhlelo la liphela khona namhlanje kade sinobaba umelaphi wendabuko obezosikhangisela ukuthi yini ayenzayo esigodlweni sakhe. Sibonga kakhulu. Goodbye.